Bantu abahle basezulwini, uma sikulolu hambo sisohambeni uBombela akhulume ngalo esihlabelelweni sika 143 ehlabelelweni. Uma ufunda ngenhla kwaso kwaku 1927 esevunzitha phesheya kothukela ufika lesihlabelelo. Sithi ke ukukholwa kwethu kulo uNazaretha kwidwala elibishelelezi kuyakwehlula abaningi. Mama icabanga indaba yonyaka 1927 nabantu abaningi ungabona ukuthi ngaleso sikhathi abantu ababehamba noBombela kufika lesihlabelelo kwangabantu ababengabalwa ukuthi bangaki. Kwabe iziphethu zendlovu lezi eseyizo namhlanje. Kodwa uNkulunkulu wathi le ndlela esihambayo iyohanjwa ngabambalwa iyokwehlula abaningi. Ngoba wayebona ukuthi kuza abantu abaningi kodwa wathi bambalwa abayihamba. Uthi ke abayihamba abanesibindi sokuhamba ngayo. Angazi ke noma ngeke ibuze yini mina wena uyayibuza yini ukuthi ungakubaphi wena ngoba laba bambalwa unaso isibindi okulaba abaningi. Ngoba ngicabanga ukuthi yona indaba ofanele siyihluphe ngayo le ukuthi mina ngibalwe kwabambalwa abanaso yini isibindi na sokuhamba ngale ndlela. Lolu hambo lwasekuphakameni bantwana benkosi aluzange lube lula. Kwakuhambo lwalubanzima kakhulu ngisho umuntu ethatha phakathi komuzi naphakathi kwezwe lakubo. Ngoba wawuthatha uhambo lwandlelande olwalwesabeka abantu besathi ngiyamthanda uShembe, ngiyithanda impela inkolo yasekuphakameni kodwa awukho imithetho yakhona. Masifunda isibhalo lapha sesifunde ngamadoda amathathu oAbednego noMeshaki noShadraki abama esithandweni somlilo. Ngibe nenhlanhla yokubona amakhosikazi amathathu ama esithandweni somlilo phakathi komuzi kababamkhulu ethatha inkolo yobuNazaretha. Kwakubuhlungu, kwakunzima, kwangesiyona liyayilula ukuba inkolo ingene ngabantu besimame phakathi komuzi. Kwakufuneka isibindi. Ngifuna ukukhuluma indaba yakithi ngoba inhle indaba yakini ngoba uyikhuluma ungayiqageli. Uma bethatha lenkolo omama phakathi komuzi omkhulu, muzi wakwamuzi, umuzi kaMakhoza, kwakuyiNxuluma. Basukumezeka kakhulu kodwa ngoba babenesibindi bahlala kwaze kwanamhlanje. Ngiyabonga nyazi bezulu, ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngoba lezalukwazi zisekhona uyigcinile. Noma seyitetema ngempilo kodwa ngiyabonga Shembe ngoba zasiphathela ivangeli phakathi komuzi kababa omkhulu kungelula. Kwafika isikhathi lapha khona ugogo wami owabaxosha khona omama endlini yakhe yangehla ukuthi bangayenzeli khona umthandazo. Wathi phuma endlini yakhe. Abantu othandaza endlini zenu. Kubangwa indaba yenkolo. Base bephuma omama sebeyosondela endlini yakwagogo uMasibiya. Bathuma sebephumile beyosondela kulendlu ngoba babeyaliwe ukuthi lenkonzo umthandazo bangawenzeli emalawini.
wasugogo bantu bakhiphe endlini yakhe nje useqwelisile imithombo yesaqwelisa oqala engathenga esitolo qwelisa umbili ezogawutshwana wayesegawutshwana ugogo esemema amakhosikazi ukuba zombisi indlu yangenhla wathi ukhipha ushembe samile isidudu sathwala emakhanda sakuthethwa ngaphandle kwambiwe esisha yaganda wakabusha lendlu ukhipha ushembe endlini yakhe babekezela lezi inkomasi okaMphikeni nokaNtontela nokaNtshakaza wayesekhulu ugogo wavaleka amehlo gijima ubaba naye wayegijima naye esibhedlela emakhothi bathe odokotela amehlo awanalulwebu uma siwahlinza azoqhuma wayesemthatha ubaba esemabisa komunye umuntu owayethandaza ngapha emlazi wafika kwathi umuntu ayi wena salukazi awunankinga amehlo akhe ayabona ukhipha isonto endlini yangenhla uvale umyeni wakhe amehlo wathi baba mthathe wena umhambise kuba nandi imbuzi yokuhlawula azohlawula abuyisele isonto endlini yangenhla akaze basho lutho manje babethule nje bekhulela kuphela bethi Shembe silande uwe kulezi indaba wayesemthatha ubaba ugogo emusa enkosini bakwabiyela enkosini ushelela ebusa ngaleso sikhathi inkosi ezala inkosi egcina ukubusa umkhokhelweni kafangelakhe kaphindiswe ngoba kwaku-antwayo inkosi wayesemumsa wahlukathi mzala ngilethe nango antwakho kuthiwa kazohlawula wenze nje yasiphula amadeva inkosi yakwabiyela abayaziyo kwabayayibona siphula amadeva sithi uthini anti uhlawulele wathi ugogo ngihlawulele mntana omnewethu wasekhipha inkosi yakwabiyela imbuzi ngiyayibona nje nombala wayo ngoba ngangikhona siqhutshwa imbuzi sezohlawulela ugogo wayesevuleke emehlweni wabona ibongo inkosi labuyela isonto endlini yangenhla amen khuluma ngesibindi bantwana benkosi salolu uhambe esikulo kanti sikhuluma indaba encane yayisimbisiza le ntombi lapha opposite nayo indlu yangenhla lendlu yabukwana kanje yakhe indlu yakhe igama lawo sempoqweni yathi ngiphoqiwe uphume endlini yami sontani-ke kuleyo ndlu singeyenu sengakhe yasempoqweni mina ngiyayazi nje leyo ndlu kagogo kwakuthiwa kusempoqweni khuluma ngesibindi mana saletha sokuhamba ngale ndlela ngoba uma wazange uhlukule zikushaye zikunethe uthatha inkolo nje uyabonakala futhi uma wazange ukhokhele kuleli bantu uyabonakala awuzange ukhokhele wayagogo wayeqeda lendlu sithe sithi lendlu yakhe ipoqweni washintsha ugogo wathi hayi mntanami esho baba mntanami ngaphela ulawulo lapha ngezansi la umathule ezongibasela khona beke ngihlale lapha ekhaya mina ngingaphuzi itiye ngendaba lenkolo yomngeni sakucishiwe phela umzonke awusabazi wayesewakho round ugogo lapha ngezansi esephimo esephuma okabhekungcino esekuba wena njalo ngesabatha aphume namabhodo hamba obasela ugogo benzele itiye washintsha ugogo kuphakathi wathi hayi mntanami yakhe enye indlu akusale sekuba umuzi ngiphume kulo mzi wesabatha ngakhona semlilweni wena uyathanda ukusilalela soba umuzi osuhlala umamncane wasihlala umama lapha kulo mzi wesabatha nalabo mama ababili abagana obaba omdala khuluma ngamakhosikazi amathathu asibambele ivangeli Nkosi yamakhosi noba zikulo namhlanje kungenxa yesibindi sawo wayesebuyisa imali ubaba eyinikeza umama thakathe inkomo seyithenga umama ikabi
bathi abafowabo hayabona-ke kwabele iyodliwa ngesabatha le sikhathele ukudla simi ngenyawo sami siye eThekwini. Angithi umuntu osemlilweni lo akusewona wesabatha izodliwa ngesabatha-ke le. Wabathi umama awuqobe mina-ke ngiyokudlala ney'ngane wathi ubaba ayikho into engizoyenza nkosikazi usushile umndeni. Yabulawa inkomo yaphekwa ngesabatha. Umuzi lapha ngezansi itempeli sehla komuzi ayaphusha amabhodwe siphansi lapha komngane phansi komhlala lapha thina siyasonta. Khuluma ngohambo lona ekhaya abantwana benkosi. Kodwa ngoba kwakukhona abakhokheli bangaleso sikhathi ababekwazi ukukhokhela umuntu uma eganile ukuthi uyiphatha kanjani indaba yasemndenini, ayiphathe kanjani indaba yenkonzo, angayixabanisi le nto. Ngoba ixabene manje imndeni ekhathwa yithi ngenxa yokuthi siyakholwa senze nokugcina kwesikhathana emndeni. Kwathi umkhokheli bathi abami uma umuntu eke wagejuka esithebeni phela uyahlawuliswa. Nizofaka igama lika Shembe ehlazweni. Siyashumayela uShembe uzobaguqulela abantu kodwa uma niphikisana nabo ngeke bambone uShembe ukuthi ubani. Hambani nisonto nisheshise inkonzo bese nihamba niye esithebeni phela ningayidli inyama ephekwe. Uma wagejuka esithebeni ukhangile u-out uzohamba uyohlawula inkomo kini. Hambani nisonto nisheshise inkonzo nisheshe nivale bese nihamba niyoqhetha esithebeni ngani isabatha phela ningayidli inkomo ephekwe. Ubaba bezothini namhlanje? Hey shaphansi lo nto wena. Base besheshisa omama inkonzo zisheshiswa base bephuma nangempela sebehamba sebeyoqhetha wedlula lo msebenzi. Kwathi ngomunye unyaka lapha singasazi wayesegula ubaba kakhulu wangama Easter. Wayesegula ubaba sakuvusa ebusuku. Kwasho yena wathi phumani nihambe niyofuna ukuthi ngulawo bani. Ngoba phela uma sezishaya neza semndenini siyabona abathakathi. Wena uyathanda ukusilalela. Sikhumbi yakwantuli lapha yana kaMsizeni Ntuli wasempuma ngisola ngiyayibona nje ngoba ngiyayazi umbala wayo kwasayifika lezi imoto engama E20 yayi cream white i-orange ngezansi wagcwala umndeni kuhanja wemvulweni. Wathi uma kufika nje lapha kumashezi eMbongolwane wathi inhlinhli ugwayi wakho kumashezi wathi hayi namba umuntu ogulayo lo muntu ogulayo uyena umthakathi uyibulele yena. Lo muntu ogulayo uyena uyibuleleyo. Nansi inkabo wabika ngayo umuzi uyise uyabuza ukuthi umuzi lona owawubulala inkomo ebulala yadliwa ngesabatha wayewubikela bani ngoba yena akasakudla ukushisa ngesabatha. Hambani nimtshela ababimbuza axolise kuyise acishe umlilo aqale phansi athenge inkomo abike lo yamuzi abiza amanazaretha azongenisa isabatha. Ayibonge inkosi. Ulwelani ubalwiselana bomndeni uze umndeni uhlukane ngoba ufuna abakholwe ngenkani. Ulwelani Tete kuShembe athathe indawo yakhe. Uthi uma ekhuluma lela nemfica ekhaya umuntu esephile bathi bafika bafika besesethingini. Obamba imbuzo baba waxolisa wathi ugogo ayikulungile mntana xolisa. Obamba imbuzi waxolisa wacisha umlilo waqala phansi wathenga inkabi yesibili kwabizwa amanazaretha